uhambile uye esontweni kwafika imoto la igcola abafana kunotshwala wathi ucela ngihambe naye siyophuza banqaba wathi ucela mina ngithi asihamba sophuza mina ngithi asophuza sobabili yebo abo ngeke ngikwazi ukuphuza nawe la mina ubabengekho wena ungathi mayihambela nabafana bakho bezozothelwa yini unomnqovu wengane yazi unomnqovu wengane Yebo usumdala unomnqovu wengane la kuyona ingane lento akuyona ingane akuyona ingane hey wena ntombazana unomnqovu wengane engawazi akuyona ingane lento akuyona ngithi mina ngiyophuzisa yona koluphi losuku akalusho manje uluphi losuku angeke ngafika mina ngizolanda le ngane le ehlezi ngiziza nabafana ufuna ngiphindela tshele mina la angibizi bafana mina ehlezi ngiziza nabafana ngikubuka lana futhi savumelana noMandosi ukuthi ngizomthatha lo wesibili ngoba yena usekunenkinga emadolweni asakwazi ukugoba nayo ukuphela salukazi bese usenzani salukazi kodwa ubambele phela mina ngiboshiwe la ekhaya ukhisela inkomo kusho ukuthi angishongo nje ukuthi ngiboshiwe uyawubona yini umuzi wesalukazi ngicela ungenambeli lokuthi unani wena mudala impela uyasho unqamalala ukuthi wamthathela ukuthi usemdala kodwa isifundo thina sisibukayo thina bezwe sibuka ukuthi uyena mama ubambile ngempela umuzi wakhe yebo usibizile sabamakamera njoba sifikele siyimpilo yesithembu umamkhulu kodwa umama oqoqekile wenza izinto ngendlela okuyiyona yona manje inkinga into ekhaleleka ukuthi wabalethela umakoti fine kuyavunywa kodwa inkinga njoba ethuphuza ngalendlela ephuzwa ngayo kuzothiwa mina ngaze ngembone ngiphuzi mina wena nje othe uyamthuma ahamba ayothenga kuzazokuzela kusoke ukuphuza abadala kuphuza abadala ungeke ubaba uyamuzwa Ngiyakhuleka kwindlulo eMachemakhosi, ngiyakhuleka emakhosini esizwe fellow South Africans. Igama lami inkosi yesizwe uSabelo Mnikathi. South Africa namhlanje sibuyele kwaZuma kwaNqamalala. Ngizokhumbula ukuthi ngesonto edlulile saba nohlelo lapho khona sasibhalule umamkhulu efisa ukuzotshela umyeni wakhe ngomamncane akhale ngokuthi uphuza kakhulu utshwala. Namhlanje ke sibe sesihamba siya kubo umamncane sayomlanda ukuthi simhambise kwaNqamalala kuyohlala phansi kukhulunywe ngodaba oluyinzukazi keyi olixake umndeni wakwaZuma. Kodwa ukuze uthole kabanzi ukuthi kwenzakalani ngalolu daba enza sure ukuthi uhleli lapha esihlalweni sakho awunyakazi. Kodwa ngaphandle kwaloko South Africa kunohlelo olusha inkosi yesizwe uSabelo Mnikathi esizoba ingxenye yalo olibizwa ngokuthi umkhandlu wesizwe. Siyacela abathandi bempilo yesithembu ukuthi nilulandele lolu hlelo ngoba lizotholakala khona lapha ku YouTube khona la eMgedweni podcast. Uhlelo ke lolu hlose kakhulu ukuthi sisize kakhulu umphakathi sihambele indawo ngendawo izigodi ngezigodi sihlangane nemphakathi ukuze mengabe kukhona usizo olidingayo sikwazi ukukulekelela. Siyakubiza ke emkhandluni wesizwe uhlale phansi nathi uchaza udaba lakho ebese sikulekelela. Uma ngabe uzazi ukuthi umuntu uhlambe ohleli esimene esingesihle leyo impilo yakho ikubeke kulesimo ohleli kusona, thina siwumkhandlu sizozama ukuthi sibone ukuthi yini esingakwazi ukuthi siyenze ukukulekelela. Ngabe wahlukumezeka la uhlala khona esigodini sangakini noma ngabe wahlukumezeka ngokwempilo la ophila khona, uyasondela uzosichazela emkhandluni esizwe ebese thina sikulekelela. Emkhandluni esizwe ke kuzobe kukhona mina usihlalo womkhandlu wesizwe inkosi yesizwe uSabelo Mnikathi ebese kuba umkhulumeli womkhandlu okuthi TK Zuma uthisha wesizwe ebese siphinda siba nonobhala uMabiyela Mthembu. Njengoba sengizoba busy kakhulu ke ngalolu hlelo umkhandlu wesizwe ngoba ukusebenzela isizwe kuthatha isikhathi eside sesizothi khumuke ukuthi sibonakale sibaningi kakhulu kwimpilo yesithembu noma ngimningi kakhulu kwimpilo yesithembu, kodwa ukhona umfana omncane esomnikeza ithuba ukuthi aqhubeke nani aqhubeke nendlela ukuze mengabe kufanele sambele izithembu zemizi ngemizi akwazi ukuthi kube uyena onhola phambili umfana omncane uNhlanhla uShakes umfokantuli. Sicela ukuthi ke ningagive up, siqhubeke sihlale sebendawonye, niqhubeke nisupporte njenganempilo yesithembu.
Knock knock. Knock knock. Oh, ndodakazi. Ngepheli. Sikhona bakhona abadala. Yebo bakhona. Okay. Ngikuphathela umama wakho. Ngiyamfuna. Akuthi kancane kumele fana ungibingelele. Ngikubingelele ini? Ngikubingelele ini? Sekufakile uma wakho eindabeni ezinkulu zabantu abadala. Awuzazi nawe nokuthi ufunani elifeni. Hayi akamcela umama. Hayi akamcele ngempela sengikhathele mina uyena. Ngangizela umacele yini la ekhaya vele ngangizela umacele. Sanibonani. Mamkhulu ngiyaphela. Siyaphila njani? Sikhona. Yebo, sawubona mama. Yebo sawubona. Kunjani Ntombi? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Hayi. Asibonge bakithi ngicine nifikile. Sesibuyile impela nje wasasithembisile. Yebo. Ukuthi sizobuya into engiyithandayo ke namhlanje bandla umamncane usihloniphile ngoba wasinika inamba yakhe. Yebo. Sikwazile ukumthinta sagcina simthola saya ekhaya kubo. Ya wavuma shame wathi uzoza nathi ukuze naye azogeza igama lakhe ngoba ukhona ukuthi uthi umthukile ngenkathi sigcina ukuthi sikhulume naye ngenkulumo owazi ukukhuluma ngendaba zokuthi umuntu ophuzayo uhamba ngemoto so ukuthi leyo nto ufisa ukuthi namhlanje azoyicacisa so ke nje ubona ke sifika naye namhlanje Hayi, kuyazwakala. Angibonge nje nakuyena umamncane ukuthi agcine evumile nilalelile. Yes. Ukuthi azofika. Noma ke ngeke ngaphawula kokuningi ngoba ngicabanga ukuthi asikaphileli ngokuba bengakabikho. Yes. Phakathi kwethu nokuyena umuntu esingayi. Njengoba silana. Ya kodwa mhlambe ngaphambi ukuthi simcela ubaba engabe uzovuma yini. Ngiyafisa ukuthi nibe nako ukugezelana. Ngaphandle umuthi ke mhlambe mamncane njoba uvumile ukuza namhlanje ukuthi ayikho into ozoyikhuluma ubaba engakafiki. Ayikho mina into engizoyikhuluma ubaba engakafiki. Okay. Ngiqhathwa umacele kuphela nobaba. Akekho umunye umuntu ongiqhatha nobaba. Isenzo zakho wena zikahle. Akukho la wona. Akukho engikwenzile mina okubi. Inkinga nje ukuthi njalo uyangilandela angazi ukuthi ngagana kacele noma ngakiganeka kaZulu. Hayi kulungile. Ndodakazi wasicelela ubaba. Uzithobe nje lapho siyazithoba kakhulu siyacela abantu ukuthi sizokhuluma lolu daba ngoba sesikhona. Wena macela ngikanje ukuthi ufunani kumina. Sekade ngakubekezelela kade ngikuhlonipha nje ngifika la ekhaya ngikuhloniphile isikhathi eside kodwa nje ungiqhatha nobaba isikhathi esiningi. Angisazi ukuthi kufanele ngenzeni kuwena. Uqala uyayazi inhlonipho uthi into enjani? Ngiyayazi inhlonipho uthi into enjani. Uchaza ukuthini uma uthi angihloniphi? Kufanele uzongiqhatha nobaba. Kufanele ungiqhathe nobaba uzubona ukuthi uthanda wena mina asangithanda. Kanjani? Uyabona nkosikazi. Angeke nje kuze ngivumele kuza kuyona. Buka manje ulandela abantu bamakhamera ke manje bafuna ngivumele ngizokhuluma ngithini mina. Cha ncamalala sashilo sathi sizobuya sizolixazulula lolu daba. Ngasho ngathi ni uyihlazo kwayilokho. Uyihlazo kwayilokho uze namakhamera. Angishisile impela. Uyasenqabela ncamalala ukuthi sihlale phansi nawe. So sithemba nangu umakoti wakho okakhalwa ngaye ngeso uthi ngihamba nezimoto ukuthi siyomncane. Uyangazi ukuthi ngihamba nezimoto sowe ngiyapi nalezo imoto. Uyazi ukuthi nje ngiphuza utshwala obakho yilobo utshwala sowe ngiphuza. Ngikusiyo ngikuthengele wena yilobo utshwala. Uzothi ngithenga utshwala thulane phela ukuthi umkhathi wasuzwakini ukuthi ungumkhathi. Ngazi umfazi omdala kangaka ubaba wemfunane. Umfazi omdala kanje ngimazi ubaba wemfunane. Lalela ubaba ngilaleleni. Ngilalele baba ngokuthula. Masi nezinkinga zethu likhona ekamela. Nangu umkhathi baba. Akekho omunye. Wazi ukuthi uyena omdala la ekhaya ngazi umdala makwenze njani. Hawu mase kuphela isikhathi sakhe angacabanga ukuthi nesami siphelile kusekude kabi kumina. Hayibo. Ke ngizodlala omunye umuntu mina mangingabuzuma ngiboshiwe mina angiboshiwe angikho ejele washo ubaba athi angikhululeke imake bafuna abantu bamakhamera abantu bamakhamera
bazokhuluma kuzoqedela inkulumo le ekwakufanele siyilungise ngendaba yalo. Ayikho nje inkulumo ezoqedwa la ekhaya. Ayikho inkulumo ezoqedwa la ekhaya. Wathi ubaba ngikhululeke ngiye la ngithanda khona ngesikhathi engisithandayo uma uthi ngikhululwe uyena ubaba. Ufuna ukuzwa ngathi la ekhaya sishisa impepho masizokhuluma. Uzenza uma wami nje uzenza uma wami angazi kufanele ngenzeni. Awuthule phela nawe kanti wena unjani futhi? Akithi ngisakhulumela wena la Mamalala. Sengithulile baba. Thula. Uyazi njengoba ngithule baba ngizama ukwenza ukuthi lento esiyikhuluma iwenze umqondo kulabantu bokuhamba isibalizile. Hayi ngoba kuthiwa ngilunge mina ngifuna ukuvala kuma television laba bantu bamakhamelo bayisapha. Uyabona ulethanga lo mhlolo ulethela. Uzwe namanje ungibiza ngomhlolo. Uyamuzwa ukuthi ungibiza ngomhlolo namanje angazi ukuthi kufanele ngenzeni kuwena ngenzeni kuwena. Kufanele ngenzeni mina isidako yimina na isidako ngibuza lokho ukuthi yimina isidako nami yikwami la ubaba ungiganile nami iganile kaZuma nami ngaze ngigane kacele mina angaze nje ngizogana kacele mina yini kacele awuyena uma wami mina awuyena uma wami awuzongiphatha ngiyakuzongiphatha Unkosikazi ngeke uzongiphatha. Hey, wena usiwe isikhathi sakho wena, usiwe isikhathi sakho, usugogo. Ngeke ngizengikwazi, usugogo. Ngeke ukuguga. Hayibo ngeke ngidlala ugogo mina. Angishongo ukuthi ithatha isidakwa. Ngathi ngeke ngizodlala ugogo. Awuyena unamba 2. Ngeke ngizodlala ugogo mase khathele. Ngisacela ungena. Mamncane sifika nawe la Mshibe kaNonobo. Sibongile nje angishilo ukuthi usihloniphile ukuthi size nawe namhlanje. Sibonge Ncamalala ukuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuzinza nje namhlanje sihlale phansi. Ngesonto edlulileke wathi ngeke uzukwazi ukuthi sihlale phansi. Bengithi ushisileke mina impepho ukuhlezi ucuphile ukuze mengabe sibuya kube ukuthi siyakwazi kodwa uyishisanga kulungile sibonga nje ukuthi usamukele ekhaya. Amadlozi. Yeah. Ukhuluma nawo ngaleso sikhathi ukuthi uwazise ukuthi nena abadala bakonqamalala nakho manje kuzokwenzeka umhlola pha ningethuka azothuka amadlozi ala ekhaya abaleke hayi usitolele Ncamalala lokho bekufanele lilunge lolu daba sifika nanaye ke nangu Mshibe kaNonobo umamncane size ngodaba lakhe mamncane mina ngifisa ukuthi uyichaze lezi indlela ekuthiwa uyazihamba kuthiwa ufika ngamapholo ufika ngeemoto ezahlukahlukene le ekhaya amaveni angaziwa ukwehliswa abantu besilisa and indawo otholakala kuzona zokuphuza utshwala even ngisho uye wathi ulokuzane nje umamkhulu uyathi edlula ngisho ngemoto eseteksini akudlula uxhapha abafana endaweni zotshwala iyo lento esibekela Ncamalala namhlanje asazi noma uyaya angikaze ngiphuze bhuti utshwala mina angikaze ngiphuze utshwala khona lobo tshwala so ngibithengele ubani uma ukuthi bazongitshela uma ngicela ngitshela ukuthi uma ngicela ngitshela ukuthi mina ngiphuza utshwala angeke nje ngizovuma leyo nto angikwazi utshwala ngibazi angiphuza utshwala noma uyaphuza kahle nje ngiyaphuza ngiphuzele la endlini angaze ngiphumele ngaphandle kuthiwa ngiphuza utshwala ngaphandle mina ngiphuza la endlini uma utshwala ngiyaphuza angibuphuzi la endlini suke ngiyobulanda ngaphandle ngoba ngivumele Ncamalala mabe ngizoshisa impepho phela abantu abadala bayekhaya bafuna izinto ezithe ukuthi ukukhala kahle mabe ngizoshisa impepho ngiyithumela ngabulande lapha bafuna utshwala phela nabo nalezo moto akazazi nje ukuthi suke lezo moto ngiyapi ngazo akazi ukuthi ngigibela lezo moto nje suke ngiyapi uqhamuka nje yena sezongitshela ukuthi kufanele ngenze u1 ngiye ku2 angeke nje khona imoto la ekhaya ekwazi ukusithatha isise la sifuna ukuya khona vele khona imoto mamncane mana wena man ngicela ufuna ukutshela lo olukhuluma ufuna ukuthini umamncane ingathi uhambile uye esontweni kwafika imoto la igcola abafana kunotshwala wathi ucela ngihambe naye siyophuza banqaba wathi mina ngithi asihamba sophuza mina ngithi asophuza sobabili yebo abo ngeke ngikwazi ukuphuza nawe mina wena ungathi mayihambela nabafana bakho bezokubathilelwa yimini unomnqovu wengane yazi unomnqovu wengane yebo usumdala unomnqovu wengane la kuyona ingane lento akuyona ingane wena ntombazana unomnqovu nje wengane engawazi akuyona ingane lento
akuyona ngithi mina ngiyophuza sayona Usuka koluphi lo suku uluphi lo suku uluphi lo suku akalusho manje uluphi lo suku angeke ngafika mina ngizolanda le ngane le ehlezi ndiza nabafana ufuna ngiphindela tshene mina la Angibizi bafana mina. ehlezi ndiza nabafana ngikubuka lana yima phela mamncane awuphinde le ndaba yakho uthi wenze hayibo ngikhuza uzokhuzwa yimina noba ukhuzwa unyoko Sithini ndiza ukhuzwa unyoko noba ukhuzwa yimina Phinde indaba yakho ihlangana wenze phi mina njani? nawe Uma mncane weza wazongilanda lekhaya uma engekho esontweni. Wathi asambe siyophuza kwafake imoto la ngaphandle egcwala abafana. nawe Ethi hambani nophuza kusho uma wakho kuzala. uyaphuza uyaphuza nawe usiyaphuza phuza nabafana labe sefaka mina sonke lesikhathi athulele ungasho Ngane ngize ngikwazi ungena indaba zabantu abadala. oh manje usiyangena Baba ungeke uzungikholwa. manje usiyangena indaba zabantu abadala Masonke isikhathi uma mncane uphambili. Sengijwayele Njalo uma mncane. lo sengijwayele kakhulu yima ngisafuna ukuzwa kahle le ndaba Mhlawumbe wena ubona wahamba wona ngama Baba. Yayithi Uma nje mncane Uthi ngihlezi wanqaba. ngihlangana naye. Uthi wanqaba Ngihlezi ukuhamba ngihlangana nemoto. naye mangesitolo edakiwe elele phansi. ayizwa lengane yemameshane hayibo ngaze ngafa namhlanje hayibo Ngize ngisho namahloni Hayibo. abangani baba bazothini? Mina. Ubaba yini asithethe? Mina. wabona ngathi udakiwe ubona nani umuntu odakiwe baba hawu wangibona ngani ngempela baba wabona ngathi ngangafika la ekhaya ngidakiwe ngangafika baba ngidakiwe la ekhaya Wena phansi uphethe ibhodlela usezithele. kwabafana bakho labo wayekade shobinga waphunyungwa hayibo babuka. Hawu unyamalala kusho ukuthi inkinga isekutheni Zuma engiyibukayo. lolu daba lolu Ukuthi ngoba awufuni sikhulumele ngane kamalweni awufuni kuvele kamerweni kamelweni. lakuhlula ngoba phela kamalweni uthi sikhulumela ngane kamalweni siliqede khona buka manje namahlazo wena macele buyelekini nje buyelekini nje macele ngoba uhlulekile akwazi akabuyele kubo nje ayikho indaba yakho uloku ekade mina ekadeni nami njalo ekadeni nami uyeka ingane yakhe acaba ukuthi sengiyingane yakhe acaba ukuthi ngiyingane yakhe nami Wena mena angeke ubuyele kithi mina ngafika uyela kini uhlulekile Mina uhlulekile nje mina umsana ngafika ngakubuza uhlulekile umtata uyena uma wami mina ngeke nje Manje ngiyamalala ngicela ukubuza yini eyenza ukuthi uma mncane ahlale kubo nje on first place wayengahlali la ngoba phela okay ngiunderstand ngamamkhulu la kodwa ke wa ungamenzeli umuzi wakhe ngoba phela mhlawumbe ubunomuzi wakhe ukuthi nawe umuntu onenkinga ngisesenhlelweni nawe umuntu onenkinga zokumakhela umkhiphela endlini umbona nje kade la benekamelo lakhe nawe umuntu onenkinga unomona unekamela ukuthi indoda iyangithanda unomona ukuthi indoda iyangithanda indoda isazama indoda isangithanda Kuhle kona baba ukuthi yena isamthanda indoda inkinga indoda isamthanda imacela isamthanda indoda ngiyabona inkinga inkinga unomona uthi ngisathanda inkinga asilalelani hayi unomona nje manje unomona hlala la ekhaya wena mfana lo unkosikazi la ekhaya angeke abe futhi savumelana noMandosi ukuthi ngizomthatha lo wesibili ngoba yena usekuneyinkinga emadolweni asakwazi ukugoba nayo ukupheka salukazi salukazi vese usenzani salukazi kodwa ubamba vele phela mina ngiboshiwe la ekhaya Ukhishela inkomo kusho ukuthi hayi uhambe. ngisho nje ukuthi ngiboshiwe uyawubona yini umuzi wesalukazi ngicela ungezambeli lokuthi unani wena mudala impela uyasho unqamalala ukuthi wamthathela ukuthi usemdala kodwa isifundo thina sisibukayo thina bezwe sibuka ukuthi wena mama ubambile ngempela umuzi wakhe yebo usibizile sabamakhamera njoba sifikele siyimpilo yesithembu umamkhulu kodwa umama oqoqekile wenza izinto ngendlela okuyiyona yona manje inkinga into ekhaleleka ukuthi wabalethela umakoti fine kuyavunywa kodwa inkinga njoba ethi uphuza ngalendlela ephuzwa ngayo kuzothiwani mina ngaze hayi ngimbone ngiphuzi mina wena nje othe uyamthuma ahamba ayothenga usuyothenga kusokeza ukuphuza abadala phuza abadala ubaba uyamuzwa hayi mina ngingamhloniphi ubaba wena ungamhloniphi ubaba Hayibo, uthi mina engihloniphi wena ungamhloniphi uyazi ubaba uqale ngawo ukuthi ubaba umhloniphi uqale ngawo ukuthi buza nabantu bamakhamera kodwa kusalayo isemzini uqale ngawo umuntu ukuthi la amathonga Hawu. bonqamalala adla utshwala obuthengwe yitolo abantu abadala bathini nje kufika abantu bazobuka abantu bamakhamera hawu phela ngithi izinto uqale ngawe ziyakhula. ngqa ukhona Kade semu bephuza khona isiZulu. uthuthuka ngisho amathonga manje isiZulu akusebencane Hamba Wena baba nje usilandele ivila kahle kahle. Hawu, uzwe nalengane uzwe nalengane uhlonipha abantu abadala balekhaya hayi intombi endala Singabathenga hayi intombi wayibaba. endala
hayi umdala se abathetha wesuke enqamulela hayi intombi endala lo baba uzwe lengane befuze ngabe kuthiwa ingane ubaba emabesha yes befuze ngabe lo baba uyena umuntu ongitshelayo ukuthi akwenziwa lokhu nalokhu Yeah. wangilanda ekhaya ngiyingane Eish. njengoba elande Oyingane wena. efike wamlande ingane wangilanda ngiyingane njengoba ehambe wayolanda ingane eyibona ukuthi iyingane yavela ifika isindala hayi ingane mina endala ngafika phela le ngisamncane hawu ngafika ngisayingane wakhulela la kaZulu ngikhulele la mina kulo muzi oyibo Umuntu wamkhulela ebefuze emizini ngabe yabantu kuthiwa oyibo yena ongitshelayo ukuthi awusahambi ngendlela uthi usithanda uthi futhi. uyingane Yes, wazokhulela Angithi Lo wena muntu basatshela ushiya ngeminyaka impilo. ishumi leminyaka Awumgane kanjani? Fanele kusemthethweni. Umgane okufuze kanjani? ngabe kuthiwa Yima-ke, nkosikazi. ngokomqondo Umgane kanjani? yima nkosikazi ngilalela angimhloniphi njengomyeni wami Singadlala wena sawudlala yasingadlala wena sawudlala angithi mina njengobaba wakho okwakhela umuzi njengobaba wakho okukhulisile fanele ngabe uyangilalela ungithobele ungaqhamuka uqhamuka nabantu bamakhamera ulwisane noma umncane sasivumelene baba banenkinga amancane into khuluma nami eyenza ukuthi kubuye abantu bamakhamera angeke uzongibona ukuba mdala manje sengakhela umuzi ngaze ngawuqeda hayibo sahamba ibanga sinawe zingaki imoto Ngikukhulisile. ushintshanise emzini wami ngamandla ami ngamandla akho kodwa ngikhulisile we baba yingekona mase we baba ungathothi amadoda akhe kwayilabantu bamakhamera ungathothi amadoda akhe kwayilabantu bamakhamera ngiyakutshela ngeke ubathathe ngiyakutshela ungathola ukuthi amadoda akhe cha kuyabhalwa wemamncane phela kuyabhalwa nawubungabhala kuyabhalwa ubhalele Nasehla nafika kangaka pho pho. kukhona izinto okhalaza ngazo Hayi. usamncane ngeminyaka Angikholwa kodwa nje, angikholwa. ingqondo Hayi, ayikho. angikholwa. Ingqondo Kwa- ayikho ufake iweave nje ka-5,000 phansi kwenkhandela ingane we yakho. imali yendoda yami phela leyo ungasho kanjalo Imali yendoda ukuthi yakho. yamalini Ngale awungeni kwale nje, wivu awungeni nani? nje awungeni Angiyeni, nginako kuningi ngiyabona. cha nangu ndodakazi ngeke le sikhulume sonke kanye kanye kodwa singacula sonke kanye kanye akukhulunywe yedwa ngesikhathi ngicela ukunika nangu ndodakazi engathi khona into ayifuna ukuyikhuluma uthini wena ndodakazi bengithi angike ngibuze la njengoba usayida noma mncane kangaka mekwenzeka ukuthi uma uyashiya emhlabeni uyahamba sesisala noma mncane njengoba uma njengoba yonke lento ayenzayo ungifundisani mina izenzo zakhe lezi ezibheda kangaka mina uthi angifunde ngiyena ngifundisa wena mina hayi ukufundisa uma wakho uzofundiswa yimina wengane ungangena kanjani endabeni zabantu abadala yazi ba mase kuthiwa ngiyakhuluma la Yibo, iyeyisa le ngane, yazi iyeyisa le ngane. ngixoxa ukunxosha la ekhaya Hawu abe nayi mihlobo ziningabi Hayibo, igaba waletha uwe. nazo cha manje ungena heyibo ungena hayi mhlola ka James ngoba ngempela lo Angazi. savumelana nonyoko nangu heyibo ngoba nangu ngoba nawe ngazi ngikhulisile ulethe musa baba ukulokhu utshela ingane ukuthi Ngizizele wavumelana nawe mina ngavumelana nawe Hey, uma ngoba yena abasakwazi ukushaya hayi uma ivosi wakho uyakuvuna bo ngavumelana nawe Ayi, ngokuthi yakuvuna. letha unkosikazi hayi isidaba ha ngeke uzikhule yazo usavumelana nawe angeke ukwazi ukuthi ukushaya lethi ivosi into efana nayo Angeke izikhule, njengale ney'ndaba kanje. ukwazi ukushaya ivosi angeke uyabona-ke njengoba Angeke ubona nje izikhule. ulahla ingane Hobo yakho ithumbu wena lakho angeke ewe wenda beni njengoba ulahla Undaba zabantu. ithumbu lakho ngenxa Ukhala wena usafana nohambe uyogana yokuthi mani angeke Safana ngizingane ngambo uyogana baba benje indaba zabantu ungena ekhula ngey'ndawo uyokhula kephi Phuma phuma hamba kodwa eyogana ba abakwazi. bukani Qinisa. hamba la Imhlanga namhlanje ayibo awu imihlobo hey hayi cha Kuyavivinywa yini? mina into engiyibukayo la ngicathi umuntu ongenalo iqiniso wena Nxamalala mina ofuna ngitshela wena ngamaqiniso la ekhaya Cha, ngibona indlela- bayawazi babona nje ngibona indlela owenza ngayo ngoba uhlangothi lokhu ulikhombe ukuthatha uhlangothi olulodwa kanti uyabona ukuthi undodakazi uyakhala ngoma Babonalo nje iqiniso. nangu unkosikazi wakho naye uyakhala babonalo nje iqiniso nanzi inyoka la ekhaya nanzi inyoka la ekhaya Uyozibona ungena mhlawumbe undodakazi inyoka kodwa likhulume phela nalo udaba lonkosikazi Nanzi inyoka. lokuthi Mina- akenzi kahle
angakaze ngimbone mina ngizwa ngabo inyoka le Mina izosixova la ngikaze ekhaya Ngoba sesixova nje wazi nobaba ukuthi kodwa iyahlula kuba kusangithanda uyaphuza phela uyathinta Baba unayo nje, iqiniso, akaphuzi unalo kahle uthi iqiniso. kahle. makasathinta useyanqila hayi bo Hayibo uyathinta akaphuzi wena bhuti usukuthatha phike lo ukuthi ngiyanxila cha kusho phela Hayibo. usho umnawenu hayi vele lo uzosiqhatha la ekhaya yibe Bathi kufike uyanxila, nani no. Mntwana uyasiqhatha wami ngikutshena akaphuzi mamncane uyathinta nje kancane Mina- ngoba naye indlovukazi into esengiyo yona Angithi ayithinta akaphuzi. njalo. hayi ugcina ungaphuzi uyathanda Uyaphuza yena yena uyathanda uyathinta akaphuzi kodwa manje abantu bazothini Uyathanda. mebebona indlela ekuthiwa uphuza ngayo ngoba kuthiwa isiyeqile singaphezulu ubani onobufakazi balokho napa nje bobabili Ngiyangifundisa umacele mina ngizotshela umacele ukuthi angenzeni ngeze ngizotshela Uzobethemba umacele kanjani? ukuthi angenzeni baba cha akaphuzi nje ukhuluma into eqondile nje baba wayibona. into Oh seyiqondile Umacele nje, umkhathi nje. uqinisile ngiyabona ayikho into ongayikhuluma naye neqiniso uyabona Ayikho nje. yini wena usekele kona angeke Ah, phakathi kwamala kukhulu. Angeke nje, hayi ngeke. yini ofuna ngizwe into engifisa uyizwe ayikho baba into ozoyizwa Ngoba ngalo kuyathatha. ayikho baba into ozoyizwa ngalo awumanqazana mkhathi uma Nyoka. kantombazana ikwami la umkami ngiyakutshela lo ungambizi Baba, baba, ntombazana. ungalindi. intombazana phela lona kimi baba Phela into- ungazi into- ngathi into inkomo into uvumelene esengifisa nawe. uyazi, mina ngizele nami uyikwami ngane la futhi ngahlela ubaba izingane. beshona la lo muzi Awuthule. nami ngoyithola Awu, awuthule umkomelo ngawo ngiyakuzile. angeke nje lo Into muzi lo esengifisa ngiyowuthola uyazi. umkomelo nami noma Yini ubaba ufuna? ngashona Ngoba nginomuntu ungathi ikwakho ungathi wena wedoganela kaZulu ngane nami ganile kaZulu angasebenza isikhathi sakho Angeke. mina imali onginikeza yona azange kube imali yomswenko kwaba imali yokuthi eyami yomswenko ngelinye eyami ilanga yomswenko vele masengikhula, eyami ngidla yomswenko kanjani? na ngiyabuza lolo daba ngabe Abe. sikhulume ngale ekamelweni Lalela. Washo wena wathi wena angifuni osazokwazi ukushaya ivosho awusakwazi ukushaya ivosho Yazi usazokwazi lesingane Lalela. Cha, siyaxazulula thina singelela ngokuthi sizoxazulula. fangigibele phezu kwendlu ngimemeza ukuthi hayi macele ngiyaphi namhlanje ngizobuya nini wonke la Baba, ngiyamtshela ukuthi suke ngiyaphi. enziwa yilo muntu Hey, wami. bo. ukuthi uyaphuza Baba, ngiyamtshela akaze ukuthi ngimbone suke mnephuzile Kuzofanele engikwazi ngiyazi khona ukuthi uyathini Hayi, kodwa bo. uphuza cha. kuzofanele ukuthi Hayi, wena into nawe efanelekile mina labafana masenibaxoshile sizongena kamelweni sikhuluma udaba lwethu ekamelweni nina wela bafana kwabani ikamela Webafana. wela kwabani ikamela ngeke uphathe umbhobho mina ngizotshela wena ukuthi ngiyaphi Wena macele baba, ngiyaphi ikamela. ngiyaphathe abani bafana Angeke Ngisala ukuthi udaba ngikubone lami lokho. labafazi phathe umbhobho ngimemeza ukuthi angikho manje ngikhona manje Akuzingaxazulula nje. Sibona. Cha, manje. cha, ngeke. ngifuna ukubona ukuthi ubani okwazi ukushaya ivosho kangcono. Cha, no, hayi la. Hayi la. we mame Ungacabangi kephi kona kephi Ungacabangi ukuthi kephi ukufundisa eh, nabafana sisho ngeke nini, asakuthandi ngingathi asime lapha emnyango sishayane maceke ungenzeki into mina Cha, siyaxazulula. singashayana sime Wena umnikazi wodaba. singama lapha emnyango Sizoxazulula. Ngicela ngikusabe phela angikusabe Cha. ngama lapha emnyango sishayana Wena uhlulwa udaba lakho Angeke. uxazulula. Aluke hlule wena. Ngizolungisa seningasekho nina abanye. Singasekho nina abantu. Yangokuthola ugengelezile. Sizobuya sinoza ukuthi ugcina uxazulule wafika. Nisho manizoza khona ngoshisa impepho. Yilo ke Zodlala wena Ushisele khona ukuthi ake kuncande kumkhuba uzoziphatha njengoma wami lana ungangilethela wena yini la ekhaya ngilungisa udaba lami. Kodwa Azuma.